Thokoza mkhulu. Namhlanje siphinde futhi sahlangana. Lapho sizohlanganyela khona ke sizoluleka abantu sibatshele futhi ukuthi umkhulu akhulume ngokuthi uyini uMlekeleli. Namhlanje isihloko singendaba yoMlekeleli ukuthi uMlekeleli uyini, usiza kuphi, usiza abantu bobulili obunjani, izigulo ezihlukahlukene zoMlekeleli yiziphi. Fanele umuntu othi mina ngidinga lo Mlekeleli ufanele ukuthi azi ukuthi yiziphi igulo ezinceda uMlekeleli, not ukuthi athi hayi mina akusizifo zonke njengoba umkhulu abekazoyibeka, kepha uMlekeleli uchaza lento especify esuke ibhekise kuloko kugula lokho nalapho isiza khona. Namhlanje sewamukela wena mkhulu, sithi namhlanje kawuzisho ukuthi ungubani, ubuyaphi, uzosiza abantu ngaluphi uhlobo futhi. Thokozani bogogo nomkhulu. Igama nguVusi Mabunda. Umhlabe uMabunda umuhla kacale umuntu ubheka bonke bamcala. Igojana lamanzi. uVusi Muzi kaNgoma yeza, uVusi Muzi ovusa imizi yamadoda. Namhlanje uzovusa wakhumuzi. Ngiyabonga kakhulu gogo. Njengoba sushilo nginguVusi wakwaMabunda, ngitholakala eGemiston ku 0849729634 bese kubuye kube khona yeVodacom ibe u071 sizoyibiza le intsha gogo, sizayibiza ekugcineni iVodacom leyo uzokhumbula. Manje ke gogo la sikhuluma ngoMlekeleli. La uMlekeleli imbiza elekelela abantu, esiza abantu kakhulu, seke abasiza abantu ngoba manje mina ngilo muntu uzothi mkhulu wena ama products wena awunawo. Mina ngisalindela ama feedback wena gogo, njengoba mhlambe umuntu uzothi mkhulu wena ama products awunawo. So manje ke wena gogo lembiza imbiza le kahle iphuzwa ngamahewu. So uyithela phakathi kwamahewu lembiza lena bese ushake nje kahle amahewu uyiphuze. Lamahewu la awashare, uwaphuza wedwa. So lembiza le iyona imbiza lena ehamba iyokhuqulula zonke izinto eziyubunzima empilweni yakho. Uma kunobuhlungu obukhona ngaphakathi kwakho, uma kube lobo buhlungu lobo bukhona ngaphakathi kwakho, ubuhlungu obudalwe izinto zomhlaba, uma kuyizinto mhlambe ezidalwe ukuthi mhlambe cha vele wena soshawa age, cha la ngeke kwazi ukuthi kusiza, kodwa izokusiza makube wadla kwaba khona idliso olidlayo, makube uhambile wolala nomuntu ongqolile, makube uhambile wena wayolanda iqhitho la uyikhipha ulanda khona iqhitho, iyakwazi ukuthi ikusize lembiza le. Lembiza lena wena gogo isiza umuntu othi mina manje mkhulu amandla wasenkonzweni ukuthi ngihambe ngiyojabulisa umama awasekho, ngoba uzothola ukuthi le ndaba leni yokujabulisa omunye umuntu akuyona indaba yamadoda kuphela gogo. Mangathi ayizwe lento ngoba umama uyakhathala, kube buhlungu amaqolo, kube buhlungu laphayana, kube buhlungu laphayana, iyakwazi ukuthi kulekelele lembiza lena ngoba abantu sebanaka kakhulu ukuthi cha amadoda yiwona emele ngabayajabulisa. Nathi singamadoda sayafisa ukujajuliswa ngabomama. Uthola ukuthi manje umama yena kakhulu ngoba manje uthola ukuthi baba uyahamba ahambe kayi-1 ngahamba ama steps ngena i2 bese umama athi kanti awuqedi yini. Yayizwa lento, umama akazenzi, umama usuke enziwa izinto ezikhona ngaphakathi kwakhe mhlambe ezimkhathazayo nobuhlungu asuka abuzo mhlambe nawe amoloko ubhizi nawe laphayana ugeja. Yayizwa lento. Manje ke wena gogo lento lena iyakwazi ilekelele wonke umuntu. Lembiza lena imbiza kahle ethi umuntu uma angabe kunedliso adlile iyakwazi ukuthi hambe iyolikhipha lelo dliso lelo. Imbiza yokuthi umuntu mangabe ushiselwa iqolo iyakwazi ukuthi imsize lento. Kukhona abantu abangazwani nokuchatha, abathandi ukupeyita. Yayizwa lento. So manje ke umuntu uyaprefer ukuthi athi mkhulu ayikho into ongangenzela yona engingayiphuza ezofana nespade. So
ngibe semina ngithi okay akuna problem ke thatha nansi into. So manje ngagcina sengiyibonile ukuthi cha nami kungcono ngikhiphele esizweni sabantu ebantwini ngikhiphele esizweni sika uNkulunkulu nathi silekelele njengoba thina nathi sizile la emhlabeni ukuthi sizosiza abantu vele masibasizeni abantu bakwazi ukuthi basizakale. Imbiza etholakalayo iyatholakala nje ngo200 gogo njengoba ingaka vele isuke ingaka etholakala ngo200 uyiphuza kayi2 nje kuphela konke sekulungile. So uma uyiphuza wena gogo lembiza lena uyayiphuza ngendlela engizokutshela ngayo ukuthi mawuyiphuze uhlanganisa namahewu then uthi ungahlanganisa namahewu bese uyayiphuza uyiphuze bese iyahamba iyokukhipha mayikhipha ubuya neglass lamanzi ahoma angathi ayashisa. Angikhulumi ngetiya ngikhuluma ngomdoko gogo ngizwe kahle ngikhuluma ngamanzi nje vola amanzi ahamba bese mobuye endlini encane uyabuya uphuza amanzi mobuye endlini encane noma engakhipha ka77 amanzi kusho na uzaphuza ka77 amanzi mobuye endlini encane uphuza amanzi awoma senzelana ukuthi ngoba angithi uzogcina sokhipha yonke into lana ejike yona engasabi khona engasabi nento mhlambe engaze ikhiphe la esiswini sakho noma mhlambe iseyitholile okuyinkinga kodwa manje imele iflashwe angiso manje wena uyiphulekelela ngalamanzi la ukuthi cha manje ke njengoba sowutholile lento oyifunayo phuza ke amanzi bese iyaphuma kanjalo i200 gogo lembiza lena ngibiza ngomlekeleli ngoba iyalekelela kakhulu abantu sebalekelela kakhulu abantu kodwa ke manje gogo ayiphuzwa umuntu okhulelwe. Uma wazi ukuthi ukhulelwe ale awuyiphuzi ngoba kuzogcina bese kwenzakala inkinga ugcina sekumele manje ukhale so manje ke status sakho masezifika lapha ekuthenini manje mina ngikhulelwe noma ngikhulelanga if awuzithembi ukuthi ukhulela awuna sure cala uteste ukuthi ngabe ukhulelwe na then uthola ukhulelwanga then uyayiphuza thothi ukhulela uyayiyeka ke gogo lokuphuza amanzi ke uphuze nje amanzi naloko kunye okulula nje ukuthi uyabona ekungeke kube ingozi emntwaneni ngoba le inamandla kakhulu izoba ingozi ebantwaneni noma esisweni sakho kodwa abantwana abancane abayiphuzi iphuzwa umuntu oseka understandayo wena sanikazi umuntu osexually active umuntu ophila nabanye abantu abantwana abayiphuzi so singasho sithi under 18 abayiphuzi over 18 uyayiphuza ke lento lena. Manje mkhulu ngiyakuzwa ke kukhona amantombazana omama athi hayi mani i-discharge ayihambi kahle angihambi kahle nala emalangeni wami angithola ukuthi inkinga ikuphi bese kuba khona ke futhi abathi mani mkhulu mani amadoda noma ngabe abafazi hayi mani iqolo leli lihlezi lishisa mina ngazi ukuthi kwenzakalani bese kuba khona othi hayi cha mina mani ngapha nasekamereni ngiyindoda mani uma sekumele ngijabulise lo wakwami bese mina ngishaya igeja okanye ngishaya igeja kabili bese sekuba ngathi ngijabulisa mina ngedwa ingabe iyasiza ulahla umthwalo ngoba namandla awekho nengqondo ayikho iyasiza kakhulu wena gogo ngoba lento iyakwazi ukuthi ibuyise nomqondo seyiklinile iyakwazi ukuthi ibuyise umqondo ubuye straight ubuye ngisho nanoma ngabe ushawa uvalo yona izokubuyisa straight uthi mhlambe cha lo muntu lona ehlangane naye ishisa lo muntu lona uyababa uyabona so manje iyakwazi ukuthi lento lena nanoma ngabe ushaya uvalo ikwazi ukuthi iyona iloko iyaphambili njalo uyayizwa and awusheshi nokuthi ulahle umthwalo futhi njoba ngishilo wona gogo ukuthi abantu abangomama noma abawobaba nabo sebathatha lento lokuthi imele ajabulise umama kanti nathi singabobaba siyadinga ukujajuliswa so awufuni ukuthi sowuthena 1 2 3 4 5 athi kanti awucedi cha sifuna ukubuzwa le ndaba ukuthi awucedi so akusiyinto kahle ebhekene vele straight nocansi kodwa iyinto esiza nanoma ngabe ungenayo inkinga yocansi yayizwa unezinto ezila esiswini nobhlungu obula washaba ngeyitroke washaba ngani seziphumile lezo zinto lezo kodwa kusesekhona okukhona ngaphakathi lento iyahamba iyokhuqula yonke lento le ikhiphele ngaphandle usaluphila.
usaluphila. Manje mkhulu asithi naku nami ngiyayidinga lento ukuthi mani nangingawuthola mani lo mlekeleli bese ngithenga lesigubhu samahewu bese ngiyahlanganisa ke njengoba umkhulu ashilo ukuthi bese ngiyaphuza bese ngizothi nase ngiphuzile ke uma ngibuya endlini encane bese ngilekelela ngamanzi awomo ngiyayifisa kodwa inkinga ngihlala kude ngikhona kanjani ukuthi mina ngithole lento le. Siyayiposa gogo, siyayiposa uma udinga ukuthi kuposelwe ngoba nginama client amaningi kakhulu endaweni yaseMpumalanga njengoba ngila eGoli nginama client amaningi kakhulu endaweni yaseMpumalanga sibasizakile kakhulu. Abaye basho ukuthi mkhulu mina ngizodriver ngize ngifike, abaye bathi hayi mina ngizogibela ngize ngifike mkhulu ngizokubona, kodwa uma ungakhoni ukuthi ufike lana kimi, kodwa manje mina ke ngizofuna lo 200 rand wami, yayizwa lento, bese ke siyokhipha u100 rand ozophuma kuwe. So kusho ukuthi ngamanye amagama ke wena ke imali uzongifakela yona ku-Capitec noma ku-Nedbank ngoba ngisebenzisa ama-account awu-2 i-Capitec no-Nedbank. So ke uzofaka u300 rand ke wena. So kusho ukuthi ke manje wena gogo obunye umuntu uzothi ha siyangidurela, ayikudureli ngani ngoba buzosuka la usuka khona udrive angithi uthela ipetrol. So if bonga drive bozogibela itaxi at the end of the day le 100 rand lena iyona ebozoyisebenzisa endleleni ngokuthi uze lana kimi. Kodwa ke manje mina nami sengikwenzela obulula ngithi okay lethe le 100 rand wena uhlale lapho bese uzolinda ke le insuku lezo ize ifike le mbiza yakho. Sebaningi kakhulu ebasizile le mbiza lena uMlekeleli, imbiza enamandla kakhulu esiza umuntu omncane nomdala. Mangithi omncane nomdala ngikhuluma njengami mina ngisemncane gogo nabadala ke abantu abadala esibathina sesikhulile khuluma ngabo mama bethu ke yayibona nabo baba nabo mkhulu iyabasiza ayikhethi. Noma umuntu mhlawumbe ngathi mina mkhulu ngine high blood ngine low blood lena ayikhethi ngoba umuthi uyadliwa vele eSouth Africa nazo zonke indawo. So ungayithola wena lapha ekhaya ku 0849729634 or uthole ku 071 563 1672 071 563 1672 iVodacom leyo 0849729634. Mina ngisebenzisa uNedbank noCapitec kuphela. Angithathi imali eShoprite, angithathi imali ePep, angihambi ngiyofola iline ngoba nami ngibhizi. Futhi ke abantu wezwa umuntu athi ifake eShoprite cha wazi ukuthi akusimi akusiyimi lo. Siyabonga kakhulu gogo ithuba siyesathu kulithola futhi siwazi ukuthi sikhulumisane nababukele emakhaya nabo basazozitholela imbiza yabo uMlekeleli etholakala ngo200 rand. Siyayiposa nokuyiposa kanti gogo futhi siyahlola nokuhlola efonini. Umuntu mangathi mkhulu mina angikhona ukuhlola, sihlola ngo200 rand. So mawuza lana esigodleni uza uphethe u200 rand ngesandla. Mawufuna ukuthi sihlole ucela ufake imali ekucala. Kune special gogo esikhona soze sicale manje ngoNovember soze siphele ngoDisemba le special leso ngoba baningi abantu sebacela bathi mkhulu izinto zakho insebenzo zakho mkhulu thina ziyasihlula. So ngathi nokungcono nginisizeni bantu abami nanizokwazi ukunisizakala sisizakale sonke eSouth Africa yizwa lento. So manje ke ngiyacela kakhulu nibhekene special sikhona. Mhlawumbe ngafungazi ngespecial ungangifonela bese uyabuza ukuthi special into so ngingayithola ngamanani angakanani then nawe uzokwazi ukuthi usizakala. Siyabonga kakhulu. So subscribe ile sabonga kakhulu, sazobukela ivideo uyilike ungayishare nabantu ofuna ushare nabo. Thokozani. Thokozai, siyabonga mkhulu. Thokozani.